wenza we mfana wakithi Yeah, khuluma pha. unyaka 2010 yaqhamuka insizwa ithi behluleke bonke album yakhe kumbula ke ingoma lapha no track number 80 ithi mama kaNomzamo wakha noxamxakekile isikhokho samageza sisho sithi ayiba kwethu akaze sibone into nje nawo lo nyaka mfowethu uzokhumbula ukuthi waqhamuka ke album ke kaMgqumeni ebizwa ke ngeSecret okwaba imfihlo yokuthi ngempela ke uMgqumeni owenzile umsebenzi waqedelwa ke indlamlenze ukhuzane ke umfana semandaba kanti qala ukuzwakala kwialbum ke kadlubheke lapha na ingoma ethi Sikhebeleshe lapha ngempela ke bathideka abaningi bathi awu ngoba ke ibhova bese landulela kweliphakade yini le esizwa kwingomeni ke lapha na ke kwiCD kadlubheke ke mfowethu